ingakho ngicela i-vision 1. 2, ngicela ukwazi namhlanje ngoba ngenhlanhla khona uMthombeni noMacele abaqali bendlela. Liphume namhlanje iqiniso lokuthi wayevele ethe uMthombeni uzoba nesithembu sakhelwe phezu kaMacele kwa-ambushwa. Mthombeni Phumelo Bala, if ushashaya vele obala ndoda. Yabo babakhe. Khona abantu abaphuzayo utshwala. Uma sebephuzile bese siyabatshela ukuthi umuntu angadakelwa kumina. Right now uMakhumalo udakelwa kumina. Uphuzile? Anginandaba babakhe ukuthi uphuzile noma akaphuzanga. I'm just saying right now uMakhumalo udakelwa kumina. Uyaphuza? Sento engishoyo ukuthi njengamanje uMakhumalo udakelwa kimi. Kusho ukuthi udakile. Angeningi lapho ke. Ngisikode udake. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please like, share, and don't forget to subscribe. I'm back with uMakhumalo ebuza uMacele noMthombeni ukuthi as beqala ijourney yabo bebakhulumeni kahle kahle ufuna ukwazi lokho, but the response uMakhumalo ayitholile kuma diaries was not what we all expected. I don't see anything wrong about uMakhumalo asking ukuthi ngenkathi nina nithi okay manje thina siyakha isithembu benikhulumeni ukuze at least nathi nisifakeni other than treating us as a cast. But I think uMacele took it as if uMakhumalo is fighting with her, and I don't think we will find le clarity esifuna ukuyithola because uMacele is messy during the whole episode. From isaqala uthando nesembu you could see ukuthi ugirl engathi nje she's angazi angeke ngithi uzibeke icala, but she's kind of rude. So lana guys, when it was the therapy retreat laphana behleli bonke, uMakhumalo asked ukuthi ngicela ukubuza ukuthi indlela nina enathi niyayithatha nanikhulume kanjani wena noMthombeni ane. And then instead of ahlale phansi ayilalele kahle lento uMakhumalo ayikhulumile and then akhulume, because she mentioned that yena noMthombeni had a vision ngesithembu and uMthombeni bekathe kuye ufuna abantwana abayi-20 because yena akasinguluba angeke azala abantwana abayi-20. uMthombeni can go ahead ayothola omunye umuntu ozomzalisa abantwana abayi-20 because uMthombeni uthi ukuzala mele umuntu wakhona amshade. He had to marry these wives. So Makhumalo asked her ke noMthombeni ukuthi okay i-vision yenu kahle kahle beyithini respectfully. I think it was respectfully vele because ubuze kahle phambi kwa everyone. And then uMacele ku diary session noMthombeni wathi abanye abantu beza bedakiwe. uMthombeni kept on asking ukuthi uyaphuza, wathi udakelwa kumina, and I feel like uMthombeni didn't try to protect uMakhumalo even if bekaloku busy buza ukuthi uyaphuza uphuzile. It's like they were making fun of Makhumalo and they made sure ukuthi we as the world know ukuthi uMakhumalo uyaphuza. It was so disrespectful guys. Bomele nje ahlale phansi emphendule kahle ukuthi mina noMthombeni had this and this as a vision for ifamily ukuthi ize i-reach abantwana abayi-20, not 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Unlike ukuthi uhambe ku-diary session uzothi uMakhumalo uyangidakelwa. Hayibo irrespect. Guys, Nina, what are your thoughts on this? Maybe I'm over exaggerating, but I feel like she could have just answered uMakhumalo kahle. We're not taking sides.